Ngiyexolisa kakhulu ngani zakwethu uNkulunkulu wami itechnology ngishayile bafowethu ngifonelwe yinja le lapha lenja ngithi ngiyayivala lenja kwavela kwavaleka ushuni lo wo-broadcast. Ngiyexolisa uNkulunkulu wami shembe ngiyexolisa kakhulu ngani zakwethu. Ngiya-respect too much to all the nation that addressing that now and listening. Ngiyexolisa kakhulu. So ke manje ke into engizoyisho ke lapha ke ukuthi uRamaphosa kubaluleke kakhulu ukuthi akakwazi ukunga-answerishi izimo ezenzeka ngephalaphala. He must be responsible and he must answer. Ngiphinde futhi ngiqinisekise ukuthi cha bo uRamaphosa kumele unyaka uhlukane ungaphelile enze sure ukuthi uyaphuma kuleli izwe laseNingizimu Afrika, enze sure ukuthi cha bo he does not get a second term, and we will make sure a South African citizen, because asemdingi umuntu onjengaye ngoba sidinga umuntu thina ozocabangela izwe laseNingizimu Afrika ongazi ukuyicabangela yena. Sakhuluma ke lokho ukuthi awuyikho imali eqondile nje, umlando wemali awuqondile nje. Imali eqondile kuphela iyodwa kuba isalary. Waqala wenza le side hustle nje kancane kancane lapha nalapha nakanjani imali yakho ihamba igwenciza egcine kosuku bese uyithola ibe nenkinga enkulu. So ke manje ibalekile ke leyo ukuthi akakwazi uRamaphosa yena ukuthi waba lenhlahla yedwa nje ngesikhathi sobandlululo waceba yedwa wasuka lapho wathola imali waze wawusithela egoli esuka eThekwini engena inkinga. Imali yangaphandle iyadeclarelwa, imali yangaphandle inenani, imali yangaphandle ayivumelekile nje ukuthi uyibeke ngisho yana seNingizimu Afrika uyibeke kuma-trans. Lento eyenza uRamaphosa is bullshit. And lokhu ukuthi anqaba ukuphendula ama-questions eParliament athi subject to cash, athi kusaphenywa wrong wonke loyo. So ingakho-ke ngithi mina bakwethu iqiniso malenzeka uRamaphosa kumele ehambile kumnyama kubomvu akahambe. Okwesibili-ke ngani zakwethu Ningizimu Afrika ngiyacela ukuthi ngiphinde ngincome ukuthi cha siyibonile ukushintsha kwe-reshuffling ye-cabinet KwaZulu Natal la ekutholakala khona i-cabinet entsha ingena emandleni. Sithembe ukuthi khona ushintsho oluzoba khona. Sizofuna ukubanikeza ithuba oduma nomtolo oNtuthuko Mahlaba ukuthi-ke oNamagugu Simelane ukuthi sibabone benzekani. Njengoba nalo mfana lo omunye okade ephethe lapha bemthathe bamjikijele lapha abamjikijele khona wavuma naye, khombisa ukuthi uyawavuma amaphutha akhe. Siyabonga sihle lento enzile, khombisa khona ukuthi ukhulile impela uvume nje ukuthi uphodile awenzanga kahle bese uthathwa nje uthi kade uphethe uyispoon ubuyele emva ukwazi ukuthi wamukele onikezwa khona. Kuyinto enhle kakhulu lokho ukuthi uvume ukuphathwa kade uphethe. Kubaluleke kakhulu leyo nto leyo. Ngiyakuncoma nje kakhulu fokazekala la lento yenzile. Nalabo abanye abakhishiwe amakhivility lawa amanye benze kahle kakhulu bathathe yonke lento bayidicizele emnyango. That is very important and that is very noble ukuthi bathathe abantu abangenza imisebenzi bebekhiphe. Ihalana kwela kithi KwaZulu wanduna onke lamabhonga beziwa kwakithi omthandayo madoda thina benkashana kamenzi yaphuza umnasa ngameva lebodlamba endle uhlengisa amadolweni isizwe sabunjwa inkosana kasenza ngakhona ushaka kashayeki nodume ehlezi kamenzi uteko labafazi bakanomgabhi belitekula behlezi emlovini bethe ushaka kubusa akubankosi kanyaka nezawunethezeka ugasanela kandaba okade kwasalibagasela ugasele uzwide mapheleni lamshaya phansi koludumayo akabantu abazalutho lakhesela amacingwane esengonyemeni lamshaya phansi kwelidumayo akwabantu abazalutho inyathe ejame ngomkhonto phezu komzimvubu amampondi ayasaba nokuyehlela nanibofaka lo gambushe unamthinti manje mthintile bese nithinga thinte uphunga lathinto mageba
uzokhumbuleka ukuthi umlando wesizwe samaZulu sengena esigabeni ke manje sesizwe samaZulu. Uzokhumbuleka ukuthi ke umlando wesizwe samaZulu ukhandwe abantu abahlukahlukene ikodwa iningi labo abantu abakhanda ubukhosi bakwaZulu abantu abangabafo nabafokazana. Abukho ubukhosi obumayo ngaphandle kwabantu abangelutho abafana nami nawe, abantu abangabafokazana nabantu akuyibona abayizikhonzi zalobo bukhosi. Buze bube namandla bube insika nje yama-Afrika bube ngobesibili ngobukhulukazi emhlabeni jikelele bakhiwe yimi nawe. Babunjwa isilo sokuqala ngqa ilembe elecamanye amalembe ngukhalipha uNodumehlezi kaMenzi. Akuyinkosana kaSendla ngakhona noma kuthiwa uNodumehlezi kaMenzi wayethi mayehleli kodwa udumo lwakhe lusabalale nezwe lonke abatshazo ihosha nemfula nemango kuthiwe huye osehlathele endaweni ethize, kuthiwe huye osesendaweni ethize, kanti cha yibo bazazi ukuhlola. Into eyenzakalayo ngelembe njengoba kuthiwa uNodumehlezi kaMenzi, uMenzi ke uyise wakhe usenza ngakhona, yelinye lamagama kayise usenza ngakhona. Yikho ke bizwa kuthiwa ke uNodumehlezi kaMenzi. Yingakho ke ngaNingizimu Afrika ngitsho ngiphawula ngokungahlonisi ukuthi ke isilo sokuqala leso naso azange siphathe kalula, kwaba nezinkinga kwabo kwabulawana, kwaba nezinkinga kwagcina ephethe ugolomba umbuso waba ngakuyena wasibumba isizwe samaZulu, wazidla izizwe nezizwanyana zaba ngaphansi kwakhe. Emva lokuba sibumba isizwe samaZulu uzokhumbula ukuthi ngempi yokugcina yakwaSoshangane ilembe lathi ngalesikhathi impela iphumile iphakiwe impela themba lindonda ukungaya empini, kanti cha vele selihlelelwe ubabekazi walo uMkabayi umbopha kaSithayi kuzoba umhlangano, kuzoba udingani ukuba babuye bezeneno bezomsoconga uShaka. Emveni kwalokho kuzokhumbula ukuthi ke ingakho kwakuthiwa ke ibongo zesilo sesibili udingane uqabela nkombo zilahlekile ezinye zawudla umzebe kwaSoshangane omashikizela ashiya impi yakhe. Uveze nenyanda vese kuyawufabato kusale izibongo sale zibadabule emanxebeni. Uzokhumbula futhi ukuthi isilo saseMngungandlovu ondonga ibomvu ngoba isilo uShaka isilo sakwaDukuza, umuzi welembe wakwaDukuza owesibili lawakhayo kwathiwa ukhangela amankengane olapha lakhona isibhedlela iKing Edward. Into eyenzakalayo ke kutheke mangabe ke sebaphatha isilo sesibili uqambu lankomo zilahlekele zezabu lamhla ngosishonga nawo mashike sishelezela ashimpi yakhe uziba sizozobela simizi sumuntu uyageza uyena owakwazi ukuthi ke aphathe isihlalo ngokwesibili nakhona akasitholanga kalula. Bathemveni kokusoconga ilembe balisoconga ilembe umlando wenzeke eNdlunkulu njengamanje kawuqali ukwenzeka. Uthemvele ukusoconga ilembe babuya bobabili behamba nomhlangano umfowabo kanye nombopha Sithayi. Bathema beguqa phambi kwakhe bathi hayi cha umsebenzi sesiwenzile sesiphumelele. Base bethi ubanike ozoba inkosi phakathi kwethu. Udingani umhlangano wasebecha ningcolile ngiqeda ukubulala umfowenu okade eyinkosi, hambani niyogeza. Inkosi azoyikhetha amathonga. Ngicela ninake lelo Ningizimu Afrika, ngicela ninake lelo bantu bakithi bakwaZulu. Inkosi azoyikhetha amathonga. Bahamba baye emfuleni. Bathe uma befika emfuleni beyogeza ngemicakathi, imicakathi ke imithi. Bese menisa imithi thizeni yokuyilungisa bona bayilungisa bona. Emveni kwalokho uthe seyilungisile udinga lesehleli wathi uthuthu umhlangano uthi uyabhukuda la uyageza ayivele embamba lena yamculisa wafela khona lapho. Lo umlando khona eNdlunkulu kaZulu, umlando khona ezweni samaZulu. Lo mlando iwona kanye wahlonza ukuthi udingani abe isilo sesibili. Lo makulandela ukuthi hayibo kwenze njani na? Hayi usale enkundleni lapha thiwa unyathele intshelelezi wafa waminza.
kodwa lo mlando loyo sawuthola ngenxa yebenye inyosi. Inyosi zibaluleke kakhulu emlandweni wobukhosi ngoba izona ezikwazi ukukhuza inyosi, iyona ezikwazi ukukhuza isilo, inyosi izona futhi ezikwazi ukukhuza amabutho mayise ephambuka nendlunkulu kanye nemidlunkulu yayo inkosi zikwazi ukukhuza ukuthi hayi akusahambi kahle la kuhamba kahle la zincoma la kufanele zincome khona. Yikho ke lokho engikushoyo ke ngani zakuthi ukuthi ke ubukhosi abuyonto encane. Emveni kwalokho kwalandela isilo sesithathu lamadodana omathathu azalwa usenza ngakhona nenze ngakhona abantu abami umntakajama. Isilo sesithathu ngoba umpande. Umpande ke uyena ke futhi owakwazi ukuthi ke azale kakhulu enabe kakhulu kwaZulu. Enabe nje kakhulu kwaZulu wazala uzokhumbula ngisho ukuhlonipha ekwaZulu impela kwakukhuthelwa kakhulu ngaleso sikhathi ngokwesilo umpande ngisho impande kwathiwa isihlahla ziyimpande kwathiwa ke zingcabo kwaZulu ngoba kuhlonishwa ukumemeza igama lesilo eke umpande. Emveni kwempande isilo umsimude uvele uvele ngesiluba phakathi kwamangisi namaqadasi. Uyena ke lona owazala unjininindo omnyama ongabende bezingwe ongabende mangonyama ekomagwaze eguqile onjengethole ucetshwayo okuyena owanqoba amangisi esandlwane. Okuyena waqopha umlando ngisho phesha kwezilwandle wakwazi ukuthi ayoboshwa khona aphinda lwele noZulu wonkana wabuye sebuya after 10 years esikhaleni. Ngalesikhathi ebuya nesikhala umbuso wakwaZulu wabe uphethwe ulawulwa indlovukazi yakhe ukaMsweli la eyazi yakha isigodlo lesi sasenyokeni kwaNongoma ngoba noma isigodlo umlando wasukhomba ukuthize kodwa egcina kosuku noZulu wawusuza inyoka usuxokiza uZulu ubuxokise bobuningi kwaZulu ngoba kwakuphethe ongowesifazane esikhundleni sobukhosi. La yabhekana khona ujinini nomnyama ebhekana lapha amadoda amakhosi oguqule njengethole ebhekana inyathe emnyama kandaba impundu zimakhankaneni ibhekana nendlovukazi yabangisi lapho yangena eshishini semthamo yalandelwa ngemopho same time ukhombisa khona ukuthi amandla uZulu angakanani. Lapho kwaqhubeka khona ke isigodlo sasenyokeni indlovukazi kaMsweli okuyiyona ezala ke isilo ke uDini Zulu. Umama wosutha akabulala uyasizila usilo nanku zimbili enye ngasepha noma enye ngewangena etsheni umgazi kwadinazo ingqophele engalabadala sibadinile usolo lomthweli elinye seliguqile undaba ngosengamncane azamdala ngayibona ngamehlo osuba singumbele yakana sawubhoboka umuntu yakuzizwa izindaba umphangelela ngala ngaphuma kwandilo thatha iphuma lapho uma lengazi yamadoda uyena uDini Zulu waboshwa ngiseSenthelena uzokhumbula umlando kaDini Zulu uyena silo esakwazi ukuhlangana noShembe saphinde futhi saba ingxenye yokusunguleka kweqembu leAfrican National Congress isilo uDini Zulu sasikhona ekusungulweni kweNational African National Congress sayiphasisa sathumela abantu sathoxoshisa ngisho nangeinkomo siboshiwe ejele eSenthelena. Isilo uDini Zulu isona umama ngawusuthu ingakho ngisho kwaZulu kwakuthiwa siyathokoza ngoba kwasukela lapho kuhlonishwa isilo umamonga wosuthu ngoba mawuthi ngiyabonga usumemeze isigama lesilo uDini Zulu umamonga wosuthu ngiyabonga. Ingakho phela kwathiwa manje kwaZulu siyathokoza. Cha ukuthokoza kubona kwenkathi cha bona kwenkathi awunanga ukuthi uyathokoza uqova lo hey amaqabana eziphuphu angazi lutho akazi ngomlando wakwaZulu aqoma ukulahla isiko lawo ngoba inyanya inhlangano ethize lezilima nina shit man. Umamonga wosuthu isilo uDini Zulu kuhlonishwa isilo uDini Zulu akhulunywa ngeqembu lekhatha niyezwa nililima
ngoba nina ningani niqhamuka sekugcwele amathenda anazi ukuthi uqhamuka aphi uZulu anazi ukuthi uqhamuka aphi African National Congress anazi ukuthi kwankatha leya yasunguleka kanjani nithi iyaphu nje nasikhola bendansa emakhavala lapha ethuka kuphi lapha kwasemakhavela lapha emakubana iyo into eniyazi kahleke leyo uma mungawoSuthu wayibusisa oDr Phikisi kaSeme kwakulapha eMangawungu eFree State eMangawungu lapho okwahlangana khona amakhosi kwahlangana khona ingcithabuchopha oDokotela uPhikisi kaSeme umongameli oqala kaKhongolose kwaba uDokotela uLanga Libalele Bidube okuyena umsunguli welanga phephandaba uzokhumbula ukuthi ngisho uMandela voto oqala ngqa waya lapho Hlange wathi dear Mr. President, I am here before you to tell you that today South Africa is free. Bese ningitshela ukuthi amadlozi awekho, bese ningitshela ukuthi umlanda welutho, bese ningitshela ukuthi imango nezintaba zobaba omkhulu kazikho. The first democratic president wakwazi ukuyoma phezulu kwethuna likamongameli oqala kaKhongolose wathi dear Mr. President John Libalele Bidube, I am here before you to tell you that today South Africa is free. Akasoze umuntu ayikhohlwa leyo nto. Umlando. Ayikhala umlando. Angifundi ndawo. Angiphethe pen, angiphethe phepha. Ngikutadisha kanjani ukuba yimi? Ngikutadisha kanjani ukuba Afrika? Ilezi phukuphuku zabaholi benu laba mongameli abagcwele inhlabathi. Abakhuluma amanga. Who don't even know who you are, who don't have a vision, who don't have a plan. Ukuthi nina ikusasa lenu limiphi? How can you know the future? You don't know the present, you don't know the yesterday. Because today is the foundation of tomorrow. And tomorrow is the foundation of the another day coming tomorrow till we forget and die. Hingakho nje kanza kwethu mangibuyela emlandweni ke kama mongawoSuthu awuzwe nje ilento ibizwa kuthiwa knowledge of subject. The subject here uZulu. But I have to divert a little bit to talk about the African National Congress as a result of mongawoSuthu. African National Congress sila into eyenzakalayo ke nansi mongawoSuthu uyena wazala uSolomon. Solomon ke uzokhumbula ukuthi uMamongawoSuthu uyena futhi ozala umntwana Princess Makoko. Princess Makoko uzala uMamongawoSuthu. Umfowabo umne wabo omdala uyena uSolomon kaDenizulu. Lo Solomon kaDenizulu uyena kanye malume umntwana kaPhindangeni. Umntwana kaPhindangeni umlando wakhe usebenze kakhulu ngoba izimo zaziphikisa njengoba namhlanje izimo zilwa nathi kanjena nje ziphenduka shona phansi shona phezulu. Sikhomba khona ukuthi ngempela umlando uyafuna ukuthi ukwazi ukuthi ube yiqili, ube isihlakaniphi, uphinde futhi ube neqiniso. Ukuhlanganisa konke lezi zinto wazi fanele kusebenzelane kanjani ukuze ukwazi ukuthi igcine usuku izinto ziye phambili. Wenze njalo kumntwana kaPhindangeni. Manje kufanele ukwazi ke lokho ukuthi nangi into eyenzakalayo nangi umntwana kaPhindangeni ngapha ezalwa okaMagogo wamzalela emzini wakwaShebe. Umlando futhi lo lapha ePhakameni la thatha awufihlwa khona wathi usephumelele kwathiwa amangoSuthu kwabatshazo. Ingakho ke namhlanje khona umntwana kaPhindangeni amagama akhe umangoSuthu Gatsha Buthelezi. Angimbizi inkosi yakwaButhelezi angimbemezi ngoba ngidelela kodwa ngimemeza ngoba ngicacisa umlando. Mawuthi yabuka ke lapho eGhana kwaButhelezi mangaphusisi wayundlunkulu kaThebe yayisiphiwa enkulu la wagcina khona ephatha ubukhosi bakwaButhelezi. Lokhu ukuthi ke uSolomon uyena ozalwa unyanga izizwe.
unyanga izizwe ke ubhusha obukhali ubhusha kanayifu umthungulo lamafenda aboshiwe ubhusha kanayifi uyena kanye owakwazi ukuthi athi esigodlweni avuselele igodlo likayise emveni kwalokho wayesakha isigodlo sakhe wakhetha omthandayo njengoba umuza ngisho ukwazi omnyama ethi wonke lamadoda lena ke lakithi kwaZulu halena ke lakithi kwaZulu wenduna siyoba siyahla ngomnyama siyovila amaviyo lento ke enganza kwethu ibaluleke ngendlela esimanga ukuthi niwazi umlando ngoba uthe kusuka lapho wayesezana amadodana yakhe nje abamaningi wayesethola udlokombane komnye uNdlunkulu uManxumalo ngenxa ukuthi endlini yako kaMasuku akuzange kube khona ingane yomfana wamthatha wamfaka okhalweni lendlu yako kaMasuku ngomlando siwaziyo abaningi futhi abawaziyo wamfaka lapho ke endlini yako kaMasuku ingakho mawuthola isikhathi eside bekutholakala begamenxa umntwana uNonhlanhla nomntwana uThembi ngoba ubukhosi basendlini yakwabo yako kaMasuku kwase kufakwa uNdlokombane okhalweni lawo kaMasuku ukuthi aphathala ubukhosi bakwaZulu uNdlokombane kuyiyena oyinkosi obusa isikhathi eside nawo bonke amakhosi wakana kwasabalala kwaba njeya ya ngakho ke ngithi maAfrika isilo uNdlokombane kuvukodla amadoda nesibindi ibuthelezi ngokuthandela umntakandaba bemthuka bemcokofila bethi uZulu thina akakubusa akakuba nkosi kanti inyaka nezawunetheke kanti mamgcoba ngamafutha empepho ngiyakithi kwamalandela hawu nani mandebele nakho ukantelile ukuba ngene labona izinyane lesilo sikandaba bonke ke abathi mina ngizwe umlando kaMchunu ukubonakala kwami esigodlweni sase ngwavuma yingoba mina bese ngigqishwa imali emasendeni babathi mina ngigqishwa imali emasendeni ngicela nibezwe ukuthi bathini kodwa ningabalaleli ngoba labo bantu bayabhuda labo bantu bayabhuda bona uZulu imkhosi kwaZulu umdala nezizathu ukuthi ngingabi khona mhlazana ekungena isile sibayeni izizathu sakhona sezimpulisha ukuthi ingoba angikwazanga ngangade ngilinyele logogo ngalelo langa kufanele afihlwe gogo wamasekhaya kumama kwangiphoqa ukuthi okumndeni uqhabuza kuqala angangakwazi ukuphumelela ngoba la kuhlangana khona uZulu ngiyahlangana mina nakuZulu kungabi khona nencane inkinga into ebalekile ke ukuthi umlando wami noZulu mkhulu ngendlela esimangaliso ukuthi mina akekho umuntu okwazi ukumela isinto njengami kusukela ngazalwa akuzalweni kwami ngakhula ngamela isinto ngakhetha ingoma ngenza yonke into ngakhulisa abantu bangifika emsakazweni ngeziqiniseko sokuthi lento iba istyle ngikhohlwa ngitebhisa amabhlukwe ngibe yinika ngapha ngisakaza umaskandi ngqoke ikipa emakhifikhifi ngapha ngisakaza umaskandi cha mina ngaba umaskandi ngaba neqiniso kwaze kwasegcineni ngani nangibela uZulu ngafaka emqhele ngisho Java besapoqokele kozone 14 oBig Zulu babe sasenga inkomo zakomakhelwane bakubo lenkandla le kujaneni yonke lento le bengasokuthi isiyini isinto iyini ingezo buyini ubhinqa yabo ngabumela ngama angangingisa lo mkhelo ngithwele ekhanda nje kade ngawuthwala kodwa manje mangabeke sekuphuma ithebe sekuthiwa ayikhetha abanomzana likhona iqiniso kuleyo nto likhona iqiniso kuleyo nto na likhona iqiniso kulento na alikho mina ngaboshwa ke where is my how airport ngo2009 ngiboshelwa ukuthi mina ehawu lami lithathwe hayi ka kuyofisa lukazi phesheya cha angile uyogcutshwa Obama so ngibaleka kakhulu lo mlando loyo akekho umuntu ommeli uZulu njengami angiqonde khuluma ngalo mlando kodwa engushoyo ukuthi ke njengamanje uZulu wonke sibhekene nenkinga
uhulumeni umntwana ophinda ngena likhiputha uphinda lenze phakathi kwethu umntwana ophinda ngene oqala lokho okwesibili umlando yamvuna ukuthi enze okufanele ngoba wakwenza nangesikhathi kaDlongomane ngifuna ukunitshela mina ngineqiniso mina uDlongomane wayengeke abusa ngalendlela abusa ngayo ngaphandle komntwana ophinda ngene aselikhulu iqiniso noma ngabe umntwana ophinda ngene somehow unayo political agenda yes that is true kodwa futhi lokho akusho ukuthi akungaphezulu ukuthi usakhele lizwe lwethu bakwethu yini kade sizoze sincome singama-Afrika sizoze sincomeni singama-Afrika funa sikwazi lo qiniso ukuthi abe mdala abedwa lapha endlini yobuholi endlini yobukhosi futhi une political career ngapha ungomdala kunali sonke lapha kwaZulu futhi unomlando uthinta ubukhosi ilapho ke engisho khona ukuthi ke awekho namakhehla nezinto zobukhosi ezikhona abe amakhehla noma ngabe alishumi aziwayo nangaziwa amelekelele omdala ngembono nangazo zonke izimo kodwa ngoba likho iphutha ngale ngisho isizwe ngasithatha usifake ehlathini siyongena sonke ehlathini uma ukuthi usifake ehlathini uma isifake ekhanyeni songala sonke ekhanyeni ngoba akasena sici akasenaphunga akasena sono usemdala futhi umlando yamvumela unjalo nje manje ke thina ke siyosala ke nesitanga sevonwe nithini ke ngalokho ubuthutha buleleko kuyithi buleleko baba bethu kuleleko lamaxhega amanye alibele zikali umntwana ophinda ngena ngaphuzu tshwala yena usakhela ubukhosi bethu usakhela ifuture angeke bayingxenye yayo manje mase kuba khona inkinga ahlangabezana nazo thina isenzana sigijima sisole yena njengoba nanese emsakazweni ngisho masikande labalandeli bakhona gijima nizothukana nathi that is rubbish that is stupid yabona whereas you got an opportunity to be involved you are not involved that is stupid I'm telling you namanje ngithi mina ngisakudaka lo mntwana ophinda ngene mthande ngumdaka lo mntwana ophinda ngene uma ingane zenkosi isendele embubo nje balixabene kanjena nje wonke umuntu ukusasa ngezothiwa sengena omunye nje sibayeni wonke umuntu kwama engenele sibayeni ayimnandi leyo nto leyo ngoba ithunaza isikhundla sobukhosi bethu masingayikhuluma izokhulunywa ubani ngoba umlando obukhosi ngisho izimpi zasandlwana zaliwa abafokazana ubukhosi bakhiwa ngamafokazana nabafa nabafokazana ubukhosi bakhiwa yithi thina abantu singelutho yini ke sikuthiwa thina sibalulekile endlonkulu kule bala sonto nje siphuma kuyona mina laphana ngiyile endlonkulu laphana ngiya egameni lani la lokuthi kunomkhosi omhlanga uqala imkhosi akuyona esilesikhola imkhosi akuyona esilesikhotheme imkhosi eyesizwe sonke samaZulu bese iba nomlawuli wayo omnikazi wesihlalo bese iba nomlawuli wayo omnikazi wesihlalo yiyo ke lenkinga sibhekene nayo njengamanje ke yokuthi mina ngifuna ukuthi kuyisho lento engehlele lapha endlonkulu ngiyicacise nje ngokusobala akekho umuntu nomlando wontanga yethu odlula mina uthinta endlonkulu lapha ngifikile bengivela ngisehlelweni zokuya ngithe ngisendleleni ngathola i-email futhi ngiphinda ngimenywa nawo ungqongqoshe omusha lo kathi ngikhasha untombazana lapha unkosazana ngimazi ukuthi ubani ubhana noma ubhanda ulapho nje usisomhle nje kodwa umhle nje uphethe arts and culture ehhovisi lakhe la ngithinta la cha bebekumema nje ukuthi wenqiniseke futhi ukuthi uba khona ngathi mina ngizoba khona bathi bayacela ukuthi nentombi ungashiyi ukuthi uyimotivate ngoba umlando nawo ubalekile ezukuleni nesizayo ngathi mina hawo labo ngqongqoshe abafikayo kanti khonto enhle abayicabangayo nami ngingelutho nje ukwazi ukumema ngathi mina ngisababhekile I'm washing you thank you very much ngiyabonga lapho noma bengivele ngiyiyela khona Nkosi yami wahekele uphanda ngilebisi ngingosho omusha lo wathi angize emhlangeni athi mina hayi ngisendleleni mama imbonile futhi phala sentokazi ngambona nje yabo naye ngisafuna ukumchallenge kakhulu
ngokujula ukuthi cha ngifuna ukwazi ukuthi ama-artist la kwaZulu-Natal i-showbiz industry yini azoyenzela yona ngokukhulu ukuphuthuma. Iy'ngane zabantu zibulewe indlala nge-lockdown kwaye ney'nkinga ey'ningi. Uma ungqongqoshe ngempela ngiyacela ni-urgent meeting naye njengamanje lengaphelile iviki sihlangane naye. Ngiyacela ungqongqoshe ngathi ngikhasha kwaZulu-Natal bese thinta nalo weyibuko phezulu lona oneyibuko eyijulukayo okuthiwa unathi imithetho bathintane ngokukhulu ukuphuthuma. I need to address something urgent regarding artist, especially in this province. We need a solution right now, not tomorrow, not yesterday, right now. As the president of the Penal Nation, I'm care of my people. I need them to make sure ukuthi bayaphambili, bayathuthuka bayaphambili. Ngafika ke lapha ke Ndlonkulu. Kwakuhle emveni kwalokho ngamukeleka futhi. Ukwamukeleka kwami ke ngimangalile mangithola umntwana ovanana okwamnyamanzi engiyabula ngimi nama-colleague ami silo safika sangena ngaphakathi endlini mangiphuma lapha mangabe ke lapha kusilinde ukuthi ke omdala aphume ngaphakathi endlini noNdlunkulu bekhona ukube yonke into ngibona mina lapha ngimi nama-colleague ami opha amandla konke ubona wamabaso nabanye abaningi okhala sakhe Mpenza. Those are my colleagues engisebenzela emsakazweni kakhulu. Abanye bangifica khona, abanye besifika kanye nabo, abanye bangifica bekhona. Fanele nikwazi ukuthi mina ngumsakazi. Number 1, I'm the broadcaster. Bengimi nabanye abasakazi. Okwesibili, ngusomlando. Bengimi laphana ukucoshela umlando. Okwesibili, njoba nginomanje ngimkhulumela umlando nje wezizukulwane ezayo. Okwesithathu, mina ngiyibutho. Yabona? Ngigagwe lingenayo emabuthweni elingazenyezi eliqhakambisa elintshakaza yakwaZulu. Okwesine, I'm the president of the Bhinqa Nation. The Bhinqa Nation belong to the Zulu tribe and to the all tribe that belong to an African continent that are highly appreciating their culture. Ingakho-ke nje manje ke ngithumalile mina ubaba engazi umntwana engazi angiyabulise kusigebengu ezothi laphana kuthiwa ngimi ngaliphi lapha kwashokocima ngikhuleka ngiliphi ewazi umlando wami waseNdlonkulu. Sasinaye kufihlwiswa samabandla wonke sebuzile. Sasinaye emlandweni eminingi yezeNdlonkulu ngisho emazweni aphesheya. Uyawazi umlando wami ngikhabeza uZulu. Mina izinga lami ngiyalaza ngiyona inkomo mina edonswa umfana omncane womchilo engalazi izinga layo. Kodwa inhlonipho enginayo nokukhuliswa kwahle kwami ngiyayazi. Ngakho ke kuyindumalo kimi ukuthi ubaba ezwe njengabafana abancane ababili abathathu lapha bethi nangu ngizokhuleka lapha kanti bekufika inkosi yakwachiliza lapha. Inkosi yasemadungini okuyiyona beyikhuleka ikhulekela ungena ngaphakathi eNdlonkulu la khona isilo emveni kwalokho yasuka lapho eke yakhuleka emveni kwalokho uhlalo wendlu abaholi bomdabu emveni kwalokho ngiyabona mina sengiyayabulwa la. Konke lokho kungitshengisa ukuthi there is an agenda behind that. Umntwana uvanana akasho mangabe efuna ukuthi abe uZulu yedwa nje phanqa. Akasho mangabe thina sixoshiwe eNdlonkulu singamukelekile eNdlonkulu. Akakusho lokho. Asithanda uZulu uhlukane phakathi. Asifisi uZulu uhlukane phakathi. Asikufisi lokho. Noma ngabe ubani osesihlalweni thina siyomeseka. Umthetho sisekelo weNingizimu Afrika uthi asikhulekele isihlalo esigazethiwe sifuthi sakhonjwa eke ngokomlando obuhlalo wesihlalo. Nobani othi ungene esibayeni mase nifuna ukushintsha kusasa noyishintshela nina mase nikhombe ikati noma nikhombe ingulube noma nikhombe ini niyiNdlunkulu kaZulu fanele nihlangane nazo ukuthi niwutho ngathi mntwana uvanana niwutho ngathi ngaphandle kwethina Zulu lesihlala silutho. We are the biggest kingdom in Africa. We are the second largest in the world. Njengoba thina sizibonda singamabutho kaZulu sizisekelo zikaZulu akekho obaluleke okwedlula thina. Cela nikwazi lokho. Ngoba ithina sizinseka zobukhosi. Owabuyibupha ubukhosi ugana umfokano dade owavusa ilembe. Isizwe sikaZulu siminza wathi ngasithe wena weqhawe ngasisona indaba ezitha. Nxe uvusa amehlo ubuke lezi zinyembezi esasingamathantala ezimizise isizwe sawuphona namakeba.
uyawuthuma bani kusasa ilembe lapha phama lathi mntaka sithayini khona abeningangivuse ngane kuze kusuke umfana odade ugala ezongivusa beningangivuse ngane kulilwa ngesilelo sikanandi yiqiniso ilelo bangakanala abafokazana abangamaqhawe endlunkulu kaZulu abakha lobo bukhosi baze baba lento obuyiyona akho ke ngiyacela ukuthi nisihloniphe futhi mina ngihambanga lapho ngoba bengixoshiwe cha ngidumalile ngesandla nje somntwana bengiphuthuma mina unkosikazi wami mina ucula phesha kwezilwandle lapha nocula nomba faka phesha kwezilwandle no Drake ebuyile for 2 weeks eSouth Africa bese kuphinde la khona bekubalekile ukuthi ngimhlangabeze airport embeveni komkhosi womhlanga he was landing international flight then arrive South Africa then need fresh for 4 months long not here ago and then now I have to fetch her need give her hug see that was the main reason kodwa bengilindile ukuthi ngikwazi ukuthi ngibonane nomdala njengoba nobani engenele simanje emdlunkulu ayisithande yonke le nto akho mali mina ngiqisho eqisholo basethi sekwaseko khona okukhonjwe endlunkulu nani ndlunkulu musani ukusihlaza niyasihlaza ngoba umuzi enikuwona umkhulu ngendlela esimanga ukuthi kubalekile ukuthi nicophelele lokhu ukuthi kungaphumi esandleni khosi bethu nenze kuyikho siyacela nje siyacela so landela lokho enikushilo so ngenza lokho enikushilo bakwethu siyacela ihloniphe lokho ngena kumaskandi ke manje sengiyavala cha umaskandi angeke ngikwazi ukuthula mina ngizwe umlando womchuni mina inkosana la engasho ubhodloza abanye abayilutho imini president wenu wamabhinqa imina umuntu onomlando odlula wonke umuntu owasakaza endemini kaMaskandi ngaphandle kaBhodloza imina olamba uBhodloza ngomlando kaMaskandi akekho futhi omunye imina onomlando onzima wokwazi ukukhumbula ngisho amaqhawe asalala imina ophethe lo mlando ngakho ke angikwazi ukuthula umlando kaMaskandi ufubulawa izinja nje angikwazi ubulawa imigudu wenje lena uthi homcelele jaya lo house abona nganza kwethu umlando kaMaskandi omkhulu kakhulu unabafana abakhona njengamanje igame yabo enkulu ezweni phethe uMaskandi ukumthandeni okukhuzani nabanye abaculi abacula kahle eningizimu Afrika bonke laba bafana zingane zami zonke lezo ingane zami zonke lezo ikhuliswe yimina futhi nento abayiyo yakhandwa yimi endleleni ke vele ngeke ngabe khona amahams kanza kwethu inkinga izoba khona kodwa ke into ebalekile hiyo leyo ukuthi angikwazi ukuvuma mina kusuka ishiphi ipende pavement zizobulala uMaskandi lento engangiyikhuluma nje lapha ngithuka labo bafana umcineka nalofana lwamaphumulo wakwaNcobo ngibafuse egisa laba ngibabiza ngezinja namanje ngiyakuphinda bayizinja ngoba lento abayenzayo ukubulala uMaskandi akwazi ukhetha iphela emasini nguMaskandi never I'll never allow that ngamane ngife qala kunoma mina engavumela leyo nto leyo never ngoba yona lento leyo ebalekile 2 ngiphinde ngicizelela udaba lokuthi ke babe ngafanele bekwenza ukuthi bavimba abaculi kuyokumukela umthandeni lapha workshop kwakuwrong lokho futhi akumele kukhethwe abaculi uma kufanele bele ngijabulile nje ukuthi ngizokuthi uMahle uzobe khona lapha eCarrisfontein kuyinto enhle lokho nawe abaculi ngathi bangaba khona lo mfana wamaphumulo uthi ugehlisele leconsi ngoba siyamazi usasiphupukwana sesiya understand isilinyana ke yehlisa kubulima bakho ke qasha abaculi lamafanele baqasha kodwa ungayenzi lento yokuthi ubakhove ingane uyikhove ipalish wenza izinto uzenza based on indlala controlling ingane ngoba ilambile ngoba ngisho umsamo yazi ngeke ivume leyo nto no wakho umsamo ngeke uyivume leyo nto ucontrol umuntu
based on ukuthi wena ulambile. Now the pavement nje ngeke uyivume le nto le. I wrong kakhulu le nto le oyenzayo. Mina ngikukhonze kabi mfowethu. Uyakwazi lokho. Lokho bokwenza lapha nje emcimini kaSipheyi. Ubuyihlanyisa nje nawe yazi. Ay bafethu ayiqashe generation ithatheleke la maskadi ayiqashe generation uya-acta ma ungifuna mina uyazi vale wenze njani awuhambe ungizengela emcimbini yabantu wrong nje wona imicimbi yabantu hlulekileke kuyona imicimbi yabantu ngoba ufuna ungikhandela igama elibi lokuthi mina ngihambe ngona imicimbi angona imicimbi yamuntu mina inina nje ninomona nomsizwa bami nodumo lwami nokubomba ungameli kwami niyangibangisa ninemhobholo zinja bese nibona ukuthi ke mayisefikele akachukuluzweke bese kade zo reactor bese kuba uyena osala nesidanga sevondwe ngeke umhlaba uyanibona nibolile umhlaba uyanibona umfokadludla mina sekaphila la iminyaka lo uthatha intombi lena yalapha na ekwesakamthethwa uSipheyi uMazulu ngaphila neminyaka bengengeze nemcimbini weqhawe lasenkandla ligana futhi liganwa lelamanisa bengengikwazi umezi imcimbini yokuthi enkandla ngoba khuluma ngesabe bani ubani ngesabe bani phinde ngibonga kakhulu insizwa kabagwaza lena ekuyena bemshawothe lapha lensizwa ayikhona kuganwa insizwa yakwaDlamini le emzimkhulu yayishawotha futhi nalapha mawushawodwa ukubhekela nezinselele eziningi kakhulu nomlilo uyakahangula futhi nathi futhi sithatha amamaki sibe nolaka sebhekisa ngakuwe makufanele sibe nolaka makufanele sincokole kodwa kube kusuke ngidlalisa imali futhi bese phinde lawule ekhuza futhi kamnandi awukonke lokho mfowethu hayi ube indoda mfowethu kakhulu ngibonga nomkhaya wami mavapha focus kakhala amadoda mfowethu hayi ngiyabonga kakhulu mfowethu thenge mase ngihlanganyelwa ezakithi ingane lapha odunge nomgodi behlanganisa amaseti beshaya indishi before indishi bethi bazoxhaphaza mina wangilwela mfowethu ngiyabonga ngibonga kakhulu kwinkunzi yeSolomane lapha lapha nomfoka sibiya lapha umcebo mododa walwa wathi cha ngeke ilale engadlalelwa semachunwini hawu nebantu nebantu ni ayinaze nakhona bo hlanganyela umuntu ayedwa ohlele ekhaya engatohe nifuna umtalapha nje lotho lihlulekile kakhulu lihlulekile thena mase ektake lo uya-acta lo ngiyabona bakwethu bengingazi mina ukuthi emhlabeni kanti awasuka ubundodana madoda hayi ungalende ugabagaba longalo madoda umkhaya laphana cha uDVD hayi ngibonile ukhuza ubusizo impela wakhuza laphana noma futhi amakhuza laphana hayi wasuka madoda asuka uba undodana lapho wathi ngeke udlala ngobaba ngikhona ngeke udlala ngobaba ngikhona wavula umqhumisa ngenjani yakhe hayi kunze umgodi madoda kanti bafutha umdlala imgcekana umgodi unayi romance is very romantic wavela wayilula ingalo wayidile gaba wathi ke hlala phansi baby sit down baby yazi vele samanzi same time isiqoko segushi samanzi same time ubuye segqoke esinye madoda umkhawule ngale nto kangaka mina ngikubona konke nje mina ngihake nje hayi cha hayi bayakhuza abantu ekandla madoda bayakhuza abantu ekandla uqhubeza nje ihake hayi baby sit down baby sit down baby
emabhuqwini inkonile lethi yabuka nje. Yabuka kuya-actwa. Yabuka kuya-actwa. Uyadula ukusizwa. Uyadula ukusizwa. Ngoba ufuna siyibale iy'gcawu zakho. Sikubale futhi ukuhlangana silazi induna yakho siyazi inqondo yakho eqeda nje ebhashini. Wazwaphi wena? Wobala amagama akho. Wobala amagama akho. Engizodlala iy'shiphi mina. Nje hlobo. Hlobo. Cha, siyabonga kakhulu Siphe. Cha futhi umcimbi uhambe kahle. Awuzange ubonakala nhlobo, nhlobo uhambe kahle. Neminye imicimbi ngisazoya futhi akukho umcimbi ozobonakala. Imemeni nje kube mnandi, sincokole kube mnandi. Sinandise bakuthi ezweni siphuma kwi-stress. Soxoshela amaphosa bese siphila kamnandi. Leli zwe laseNingizimu Afrika. Ngiyabonga mabhinqa, ngiyanithanda. Ngizwe umlando womchunu, yimo wine, nathi ikhele ngenhla.